Ngangishade nendoda ethwele kodwa ngangazi ukuthi ithwele. Into yangeha kulo budlelwane ukuthi ngabona ukuthi unemali lo muntu. Izinto ayengenzela zona sisaqala ukuhlangana. Ayikho into engangiyiswela ngangokuthi ngangithi noma ngithi ngishoda ngani enginikeze. Uyazi ke noma ukhulele lokushini ubona ukukhazi into ongazazi. Uyaheheka kalula. Kwenzeka ke sathandana nalo bhuti lona. Masithandana weza wazocela ukuthi ucela ukuthi sishade mina naye. Uzokhipha amalobolo ekhaya. Ngaheheka ngangokuthi bekakwazi ukuthi engenzele izinto yize engakangiloboli kodwa ngase ngazi ukuthi ne-allowance yami ye-5,000. Ngake ngaya ngayovakashana kwakhe hlala isilungwini lo muntu ngabona ubukhazi kanti ke mangimvakashele la kuzohlala khona isisu saba nengane naye weze ekhaya wazolobola futhi mayikhipha amalobolo wakhipha imali endlula le ekhaya babeyicelile for amalobolo. Sashada ngisho umshado wethu awumuhle futhi nje angazi kusolana nokuthi uthwele lo muntu ngoba ngomshado wethu ngiyacasi kwahlatshwa inkomo ezu8 njengoba nithi mayishada kuhlatshwa inkomo eningi kangaka which means wayisacrificeela yona lenyoka yakhe ngoba bethwele ngenyoka. Hayi seseshadile ke ngasuke lokushini ngayohlala isilungwini ke la behlala khona emzini wakhe. Senginemoto nginomuntu ongisebenzelayo wanyusa ne-allowance yami. Khumbula ngikathi ngakahlali naye benginikeza u5,000 we-allowance sengihlala naye yakhuphuka imali yathi 8,000. Ngapha ingane seyifikile naye emhlabeni impahla zomntwana beyangineza 5,000 ngithengele umntwana impahla. Angenzi lutho nje ngumedem mina la ekhaya. Sesisihleli nje naye mhlawumbe after 3 months sengiseshadile. Ngimangele mina silele nizumbhede ngathi kakhulu kancane. Abona inyoka engakanani ngaquleka ngapha esibhedlela. Uma sesisibuya ke esibhedlela sengidischargewe ila khona kwahlana phansi wangixoxela yonke into okwangitshela ukuthi uthwele ngenyoka kodwa uvika ngenkolo kodwa igama lenkolo yakhe ngicela ukuligodlo kwamanje. Ngase ngambuza ukuthi le nyoka yakhe ifunani washo ukuthi usacrifice ngezingane. Ngambuza ukuthi pho yami iphila kanjani wathi yami iyaphila ngoba iyintombazane sacrifice ngabantwana babafana. Wenzeka ke ngaphinde futhi ngabamba isisu kwaba umntwana womfana. Waphuma umntwana eyistillborn engenamathambo yamgwinya ngeke ephile ngisho 3 months yamudla thwena umntwana sencwatshwa makumele ngibe sengcome njengomama wengane ongitshela ukuthi usiko la kubo luthi ingane mayingakaqedi 3 months umama wengane akekho kuyinamhlanje angazi ukuthi sina lengane yami ikuphi futhi bengathwalanga la eSouth Africa bethwalele eNigeria. Njengamanje ke sengizochaza ukuthi inyoka yayilala nami kanjani. Le nyoka le beyithi mayifika iyafika ngiyayibona mayifika kodwa ke bengasayisabi ngoba besengijwayele kodwa masilala nami bengivele ngiquleke angazi ukuthi nami kanjani mhlawumbe ngizophapha emva kwa 4 hours isiqedile ukwenza lento leyo eyenzayo kodwa into beyenzeka bengislima ke emzimbeni angazi noma idla igazi noma kanjani kodwa nje bengislima mhlawumbe ngizoslima nje inyanga yonke ngiphinde futhi ngibuyele emzimbeni ngoba izobuya mhlawumbe after 2 months futhi izolala nami futhi njengonkosikazi wabhuti ngangishade naye. Njengoba ke sengilalileke nalenyoka yize idingo zayo nanokuthi idla abantwana babafana. Uma ke kwenzeka ngazithwala umntwana omfana iyamuhle sasiswini. Uma kwenzekile ngamthola u3 weeks miningi saphela lo mntwana uyandlula emhlabeni. Njengoba ke ngeke ngachaza ukuthi ngeke ngaba nayo ingane yomfana kuyimanje ngazi ukuthi ithuna la lo mntwana likephi. Shuthi ubaba wengane uyayithatha ingane leyo ayise le la athwala khona ayo sacrifice ngayo ingane. So mase sesimithe idingo zalenyoka or zala ama sacrifices wababa la ekhaya imali yazizela ke ehlezi ikhona la ekhaya ngangokuthi inyanga nenyanga bengihlezi ngithola u23,000 kuyo yonke le mali le nemoto ke angiyikhokheli ubaba la ekhaya ukhokhelayo lezo moto. Ngicabanga mhlawumbe imoto aqala ukungithengela noma ngithengele Q7 esanda ngena imoto engangiyidriver ngase sengizwe ukuthi cha ngisayithanda ngathi ngicabanga ukushintsha imoto ngithengele iPorsche ngadriver nayo. Ekugcineni kwawo konke ngagcina sengibona ukuthi ngcono ngibuyele ekhaya ngoba le mpilo le bede ngiphila ngagcina sengibona ukuthi akuyona impilo ngoba isikhathi esiningi bese singihlezi ngithola ama miscarriage okusho ukuthi ingane engangiyithwele kusho ukuthi bokuyingane zabafana futhi le nyoka le bevele izidla ingane sasesisini nanokuthi sengiyazi ukuthi every 2 months iyeza le nyoka izolala nami kodwa mina ngisajabulile. Wonke umuntu wesifazane uyazi ukuthi uthola isikhathi akusiyona into emnandi hlezi kushiya isilonda empilweni yomuntu. So ngagcina sengithi hayi ngiyahamba mina la ekhaya. Yathi indoda hawu uhambelana manje ukuthi impilo la ekhaya ngisakwazi ukuphila. Ngihamba futhi ngeqholo ukuthi nginemali ngisazokwazi ukuthi ngiphile. Khumbula every month bengihlezi ngithola ama 23,000. So ngithe mangithi ngiya ebank ngiyokhipha imali hayi imali ayiphumi ngingene ngaphakathi ebank mangithi ngiyabheka anginayo ukuthi ebank ufrize yonke into yami. Uyimanje ngibuyele lokushini angisenamali. And then isiyalo sami
kumantombazane athanda imali noma athanda izinto or impilo esheshayo. Umuntu ungangena empilweni yakhe ngokumbona ukuthi uphila impilo enjani. Qala umfunde lowo muntu loyo, wazi i-background yakhe ukuthi uyithathaphi le mali, usebenza umsebenzi muni. Ngcono uqale nomuntu osafufusa kunokuthi uthole umuntu osenobukhazikhazi ngoba awazi noma uthwele noma unquma abantu noma le mali leyo uyithola kanjani.